Senabo magwala mabongo mabongo enhliziyo zenizenabo magwala mabongo Sanibonani, igama lami nguZama Khuzwayo. Njengoba sihlanganyele la sisemcimbini wami umemulo, umkhehlo kanye nomembeso. Ngikhehlwa umyeni wami uNgema. Lapha endaweni yase-Verulam e-number 5. Ngiyajabula kakhulu, ngiyabona abantu baphumelelile. Ngibona ne-weather engathi ithanda ukubheda kodwa ngiyathemba ukuthi yonke into izohamba kahle. Ngingasho nje ukuthi ngizizwa ngijabulile, umndeni wami uyangimulisa namhlanje kanye noma umkhwenyana wami ube nawo amandla okuthi angikhehle namhlanje kwabe sekuqondana. Ngijabulile kakhulu and ngiyabona nemindeni iphumelelile yothu masayidi bonke. Ngiyabonga nje kubo bonke abaphumelelile. Imvula iza, imvula iza phela. Guys, today sisemcimbini kaZama and yeah, umkhehlo wakhe. And I'm just so proud of her because she's just been through such a long journey. And I just hope everything goes well. I wish her all the best for the future, honestly. Thank you. Imvula mvula hlaba mvula mvula womile mvula hlaba iza iza mvula umhlaba. Hloniphi.